leni ingqungquthela enkulu. Imbalo zisemisa kwinkomfa nelobby ihlukile yeso ngakho ungahlangahlanganisi. Umshado wendodakazi yami umisiwe. Abantu basho konke abakuthandayo ngathi manje. Bakhuluma nje umbhedo wodwa. Bakhuluma zonke into ezibhedayo ngendodakazi yami manje. Bakhuluma nsuku zaphuma. Konke lokho ngizohlukana nakho nje kahle uma sengifile khona okungcono. Kungenxa yethu ikhaya likalila lokulesi simo. Ukuzwisa umuntu ubhlungu ngenxa yethu akuyona into enhle. Senze into embi kakhulu. Kungathi khona into embi ezokwenzeka. Yebo, ngicela ubambe kancane. Durga, ngangithathe ibhokisi le-1 million ekamereni lomthandazo. Bekungamele ukuthi yenzeke lento. Iyekele kwamanje. Ungayicabanga kakhulu. Cela umuntu ukuthi azolungisa lento. Hamba manje. Yebo, sawubona. Ngiyaxolisa ubuthini. Nina abantu nimosha impilo endodakazi yami. Ngiyafunga ngiyanithembisa nisoze nakuthola ukujabula. Ngiyaniqalekisa. Kodwa Nkosi, kwawa i1 million ne-turmeric. Ngabe uNkulunkulu zami ukungitshela ukuthini? Ingabe khona afuna ukungitshela kona? Cha. Izijeziso zamaphutha ethu empilweni kumele ukuthi siyijezele. Ingabe kuyiqiniso lokho? uAbraham ungumuntu olungile. Kose bengeke alimaze omunye umuntu ngenhloso. Mama kwenze njani ngempela? Mama yini kwenze njani? Gogo, Aniphuthuma amanzi. ube kahle mzuzwana nje. Saraswati letha amanzi. Shesha letha Woza. amanzi. Sifikile. Isimemo sesifikile. Kodwa into ekumele ngiyenze kumele ngiyobonga uNkulunkulu. Ngalesi simeme sihle kangaka futhi ngenza isiqiniseko sokuthulila kawumoshi wonke lo mshado wakhe. Zomele nje ngiyethempelini njengamanje. Ukuze ngenze lokho kumele ngiphoqelele Lila ngokusheshsha. Lila. Kanti yini inkinga yakho? Awukwazi ukuphazamisa umuntu obumbona kahle ukuthi usathandaza. Kanti wena ukwazi ukuqonda into elula kangaka? Bheka ngidinga ukuxoxa nawe into ebalekile. Cha. Mhlawumbe kubalekile kuwena kodwa kumina ukuzinikela loku-anti athi angikwenzi ikona okuza kuqala kumina. Akumele kube khona lutho oluzongiphazamisa mengenza lokhu. Lila? Ingabe uyekile ungaqedanga? Cha anti. Bese ngikuqedile. Ngoba uthe engifonela ingoma zaka 107 bese ngisiqedile futhi ngize ngasukuma ngoba sengiqede zaka 108. Kulungile ke. Kodwa ngesikhathi ekubiza bekungafanele nhlobo uphazamiseke kulokho ubukwenza ngithi? Cha lutho nje anti. Wena ubalekile kumina futhi usho lukhulu kumina kunawo wonke nje omunye umuntu. Uyabona ke ukuthi indodakazi yami ihlakaniphe kanjani nakangakanani. Wenza konke ngikushoyo ngalendlela engisuke ngimyalele ngayo. Futhi ke uzobenza eyibukwayo ngoba semzini wakhe. Futhi ke nginesiqiniseko sokuthi uzoletha injabulo kuwo wonke umuntu emva komshado. Indoda ezobe eshade nayo izobe inenhlanhla emangalisayo. Angimele umzuzu. Angibandakanyeki kulokho kodwa ngidinga ukukhuluma nawe into ebalekile. Qhubeka ukhulume naye. Mina okwamanje ngihambe ngiyobuza ukuthile kumfundisi. Uma nje umuntu elahlekelwe ukugxila kwakhe ngesikhathi ecula imentress, ngaba yini umphumela wakho? Nina nobabili ngabe niqhubeka nikhuluma. Ngiyabuya khona manje mina qhubeka ngithini kanti mina? Lila, lalela. Nginesicelo ngicela ukusenza.
Isicelo. Hawu nawe uyakwazi ukwenza isicelo. Hayi qhubeka. Ngizokulanda ngikise ekhaya Lila. Asambe nawe ke. Nginento ephuthumayo engicela ukuyenza nawe, ngicela uhambe nami. Umsebenzi onjani lo phuthumayo? Noma futhi ngathi uyinje, ngeke ngize mina ngihambe nawe ngilapha. Lila. Hey! Ngeke ngiyendawo mina ngingasazi isizathu. Ngizokutshela isizathu kamuva, anginaso isikhathi manje. Ngene emotweni sambeni. Ilungileke. Nami nginaso isikhathi sokuya lapha. Lila. Wena Kanti yini inkinga yakho wena? awukwazi ngisho ukubamba umnzima balesimo. Ngicela ukuthi uze ekhaya kusobala ukuthi kunesizathu. Okokuqala nje ungalilinga uphakamisa izwi lakho kanje. Futhi uma ngazimiseleke mina, indaba pho lokukhuluma nami wena. Ngaloko lokho nje, sonke isikhathi mina nami mehlangana nje, izinto zivele zibhede kakhulu kunakuqala. Malume, impilo yami ihamba kahle kakhulu. Kanti awukubonini wena lokho? Futhi wena uzikhumbula usho ukuthi awufuni ukuphinda ubone ubuso bami ngelinye ilanga. Manje yini indaba pho ulana? Angizelanga mina lapha. Ngilapha ngenxa kamama. Ngicela uzele yena. Uyakudinga. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.